Kungabe wake wazibuza ukuthi kungani iningi labantu lingakaze libe nempumelelo yezimali? Ngizokutshela imfihlo engase ikumangaze. Isizathu sokuthi awunayo imali akusona ukuthi awuzami ngokwanele, akusona ukuthi awusebenzi kanzima, futhi akusona ukuthi awuzalelwanga emndenini ocebile. Ngaphambilini, ngangichitha iminyaka eminingi yempilo yami ngingenalutho ephaketheni, ngibambeke emjikelezweni wokudumala, kwaze kwafika usuku engabona khona into eyodwa eyayibhidliza impilo yami. Futhi kuphela lapho ngiyilahla leyo ndlela yokuphila, izinto zaqala ukushintsha. Ngashintshela ekubeni umuntu obhace ngamakhulu ezigidi zamarenate aseNingizimu Afrika. Namuhla, ngizokwabelana nawe ngalokho engakwenza ukuze impilo yami ishintshe. Nganginokujwayela okwakudonsa amandla ami, kwangilahlekisela ngamathuba, kwangigcina ngihlale ngisendaweni efanayo, empofini. Futhi okubi nakakhulu, angizange ngibone ukuthi lokhu kwakuyimbangela. Mhlawumbe nawe wenza into efanayo njengamanje, ungayazi. Ngangihlala ngikhalaza. Ngikhalaza ngakho konke, umqashi wami, umholo wami, ukungabi namathuba, umnotho, uhulumeni, izikweletu ezingapheli, ngaze ngakhalaza nangezimpilo zami. Futhi uyazi ukuthi kwenzekani? Akukho lutho olwashintsha. Kunalokho, kwakubonakala sengathi izinto ziba zimbi kakhulu nsuku zonke. Futhi lokhu akuzange kwenzeke kimi kuphela. Isayensi iyakuqinisekisa lokhu. Ingqondo yethu inohlelo olubizwa ngokuthi ukucwasa kokuqinisekisa. Lokhu kusho ukuthi uma ukholelwa entweni ethile, ingqondo yakho iqala ukufuna ubufakazi bokuthi leyo nto iyiqiniso. Uma ukholelwa ukuthi umhlaba awunabulungiswa nokuthi kunzima ukwenza imali, ingqondo yakho izoqinisekisa lokho nsuku zonke. Uzobona zonke izindaba ezimbi, zonke izindaba zokwehluleka, nezithiyo zonke eziphambi kwakho. Umphumela, uyagcina uzibophele ekucabangeni okubi, futhi awusakwazi ukuphuma lapho. Ngiyazi ukuthi lokhu kungaba buhlungu ukukuqonda, kodwa kufanele ngibe qotho kuwe. Inqobo nje, uma ukholelwa ukuthi izinkinga zakho zibangelwa yizwe, impilo yakho ngeke ishintshe. Ngakufunda lokhu ngendlela enzima. Ngichithe iminyaka ngiyisigqila sengqondo yami. Ngangisebenza kanzima, kodwa angizange ngiphumelele. Ngangingathi uma ngizama kakhulu, izinto ziba zimbi kakhulu. Kodwa ngosuku oluthile, ngahlangana nendoda eyangibuza umbuzo owashintsha impilo yami. Yangibheka emehlweni, yathi, kungani uchitha isikhathi esiningi ukhuluma ngezinkinga zakho, kodwa ungachithi nesikhathi esincane ukuthola izixazululo? Lokho kwangishaya kanzima. Kwaba okokuqala ngibona ukuthi ngangichitha amandla ami ekugxileni ezintweni ezimbi, esikhundleni sokuthola izindlela zokuzishintsha. Ngaleso sikhathi, ngathatha isinqumo, ngizoyeka ukukhononda. Akunandaba ukuthi kunzima kangakanani. Ngazibophezela ukuthi isinyanga yonke angeke ngikhalaze ngalutho. Ezinsukwini zokuqala, ngehluleka kabuhlungu. Ngoba ukukhononda kuyinsakavukela, kuyinto esiyenza ngaphandle kokuyicabanga. Kodwa ngaqhubeka. Futhi kwenzeke into emangalisayo, umbono wami wezwe washintsha. Instead yokucabanga ngezingqinamba, ngaqala ukufuna izisombululo. Esikhundleni sokuthi ngithi anginayo imali, ngaqala ukubuza umbuzo othi ngingayithola kanjani imali eningi. Esikhundleni sokuthi ngithi le nkampani ayingazisi, ngaqala ukucabanga ngingakha kanjani indlela yami yokuphumelela. Lolu shintsho emqondweni lwangenza into engalinganiswa nanoma yimuphi umcebo, lwangenza ngaba nenkululeko. Ngoba ngenkathi ngikhononda, ngangiyisigqila sempilo yami. Kodwa lapho ngiyeka ukukhononda futhi ngathatha izintambo zokuphila kwami, ngaba umnikazi wempilo yami. Manje, ake ngikubuze umbuzo, bangaki abantu abakaze bathi anginalo inhlanhla, akunakwenzeka ukuba sicebe kuleli lizwe, imali ingeyabacebile kuphela? Mhlawumbe nawe wake wakusho lamazwi, kodwa ungakushintsha lokho namuhla. Wake wacabanga noma wakhuluma into efana nalokhu, usumane uhlela ingqondo yakho engazi lutho ukuthi ikugcine endaweni efanayo lapho ukhona manje. Kodwa izindaba ezinhle ukuthi ungakuguqula lokhu, njengoba nami ngakuguqula. Futhi ukuze ngikuqinisekise ukuthi lokhu kuguquka kuyasebenza, ngifuna ukukunikeza inselelo, zama izinsuku eziyisikhombisa ezizayo, ungakhonondi ngalutho nhlobo.
Uma uzithola ukhononda, yima ngokushesha bese uguqula indlela oyishoyo ngendlela enhle. Esikhundleni sokuthi uthi, angisakwazi ukubekezelela lo msebenzi, yisho, ngisebenza ukuze ngakhe ikusasa elingcono. Esikhundleni sokuthi uthi, anginayo imali eyanele, yisho, ngithola izindlela ezintsha zokwandisa imali engiyiholayo. Uma wenza lokhu, ngiyathembisa ukuthi uzoqala ukubona izinguquko ezimangalisayo empilweni yakho. Ngoba uma uguqula indawo ogxila kuyo, uguqula iqiniso lakho. Manje ngiyabuza, ingabe usukulungele ukuphuma emjikelezweni wokukhononda bese uthatha ukulawula ikusasa lakho? Ukukhetha kungokwakho. Ukwesaba ukwehluleka kuyisicupho esibi. Kuthule, kuyahlakanipha, futhi kuziveza njengesizathu, ukuhlakanipha, nokuhlela. Kodwa iqiniso lithi kuyinswelaboya. Inswelaboya yamaphupho, amathuba, nengcebo. Kube zingaki izikhathi lapho ube nombono omuhle, umcabango onamandla, noma isifiso esikhulu sokushintsha impilo yakho ngokuphelele, kodwa wanqikaza. Kube zingaki izikhathi lapho uzibuze khona, kuzokwenzekani uma kungaphumeleli? Kuzokwenzekani uma ngilahlekelwa yikho konke? Kuzokwenzekani uma abantu behleka kimi? Ngiyalazi leli zwelo kahle kakhulu. Ukwesaba kwangibamba iminyaka eminingi. Kwavimbela ukuba ngithathe izinyathelo ezazingashintsha impilo yami kudala. Ngikhumbula kahle isikhathi lapho nganginethuba lokutshala imali ebhizinisini elithembisayo. Nganginazo izinsiza, nganginolwazi, futhi inhliziyo yami yayingitshela ukuthi lokhu kuyindlela efanele. Kodwa ngathi ngiyaphola. Ngaqala ukucabanga ngezimo zonke ezimbi ezingenzeka. Kuzokwenzekani uma ngilahlekelwa yimali? Kuzokwenzekani uma ngenza iphutha? Ngathatha isikhathi eside kakhulu ukwenza isinqumo, kwaze kwaphela ithuba. Omunye walithatha lelo thuba, futhi eminyakeni kamuva ngabona lowo muntu ephumelela ngalokho ebengakwenza mina. Ukwesaba ukwehluleka kuyinkohliso. Kwenza kube sengathi ukuhlala endaweni efanayo kuphephile, kanti empeleni lokho kuyingozi enkulu kunazo zonke. Ngoba uma ungahambi phambili, usubuyela emuva. Ayikho indawo yokuma phakathi. Umhlaba uyaqhubeka nokujikeleza, namathuba ayaqhubeka ukuvela kulabo abazimisele ukuthatha isinyathelo. Futhi lapha kukhona iqiniso elashintsha impilo yami. Wonke umuntu ophumelelayo wake wehluleka. USteve Jobs waxoshwa enkampanini yakhe. UWalt Disney wathiwa akanamcabango futhi waqothuka ngaphambi kokwakha umbuso wakhe. UThomas Edison wehlulekile izikhathi ezingaphezu kwekhulu ngaphambi kokusungula isibani sikagesi. Yini eyayihlanganisa laba bantu? Baqhubeka. Baqonda ukuthi ukwehluleka ngakunye kuyifundo, izinyathelo ezibheke empumelelweni. Ngizokutshela indaba abantu abambalwa abayaziyo. Lapho ngiqala ukufunda mayelana nengcebo nendlela yokucabanga kwabaphumelelayo, ngaba nesifiso sokuthola iphethini. Into eyayihlanganisa bonke abantu abafinyelele impumelelo enkulu. Futhi ngathola ukuthi bonke babelodwa into efanayo, babewenza, noma besaba, babazi ukuthi ukwesaba akusoze kwanyamalala, kodwa kwadingeka baqhubeke noma kunjalo. Ucwaningo olwenziwe eStanford University lwakhombisa ukuthi ukwesaba ukwehluleka kuhlobene ngokuqondile nokungathathi isinyathelo. Ngamanye amazwi, lapho uphuthuma ukwenza izinqumo, ukwesaba kuyanda. Kodwa uma uqhubeka uthatha izinyathelo, amandla okwesaba ayancipha. Misa umzuzwana, ucabange, zingaki ithuba oselilahlekile ngenxa yokwesaba? Kangaki ubone omunye umuntu enza into ebikufisa ukuyenza, kodwa wasala umile, ucabanga futhi uzama ukuthola izizathu. Ingabe ngempela ufuna ukuchitha impilo yakho yonke uzibuza, kwenze njani uma? Mina nganquma ukuthi angisafuni ukuphila ngaleyo ndlela. Futhi yilokho kanye engikufisela wena. Ukwesaba ukuhluleka akusoze kwanyamalala ngokuphelele. Kodwa ungafunda ukuthi ungathatha isinyathelo naphezu kwakho. Kanjani? Nasi isivivinyo esinamandla. Thatha iphepha ubhale ukuthi yikuphi ukwesaba okukhulu okukuvimbela ekuthatheni isinyathelo. Manje, bhala ukuthi yini engenzeka okubi kakhulu uma lokho kwesaba kwakho kwenzeka. Uzobona ukuthi ezimweni eziningi, isimo esibi kunazo zonke asibi njengalokho obukucabanga.
Manje, bhala ukuthi yini engaba yisimo esihle kakhulu uma uthatha isinyathelo ngobuqhawe. Uma umphumela omuhle ungcono kunezingozi zesimo esibi, usuvele unayo impendulo oyidingayo. Indlela kuphela yokuthi ukwesaba kukuhlule ukuthi ukuvumele kukuvimbele. Kodwa uma unyathela phambili, noma ngabe ngesinyathelo esincane, usuqalile ukunqoba. Umbuzo uthi, ingabe usukulungele ukuyeka ukweqa ithuba bese uthatha leso sinyathelo? Ngoba impumelelo ayilokothi ibe ngeyabo abalindayo. Iyaba yalabo abathathayo isinyathelo. Iqiniso ukuthi awusoze wazuza imali engaphezu kwenani olikholelwayo ukuthi uyifanele. Futhi lokhu akuyona nje inkulumo ephusile, kuyinto eqinisekisiwe. Isayensi ibonisa ukuthi indlela esizibona ngayo iyisici esinqumayo sempumelelo yethu kwezezimali. Uma uzibona njengomuntu ompofu, uma ukholelwa ukuthi imali iyinto yabanye abantu, noma uma uzizwa ungakhululekile ngombono wokuba nemali eningi, lokho kuzoba iqiniso olizoqhubeka ulikhanga empilweni yakho. Ngifunde lokhu ngendlela enzima. Kweminyaka eminingi, ngangilwela ukuthola imali, kodwa njalo lapho ngiqala ukuzuza kancane, kwakukhona into eyenzeka engenza ngiphinde ngilahlekelwe yikho konke. Kwakuzwakala sengathi ngimbanjwe emjikelezweni ongapheli. Futhi ngiyazi ukuthi baningi abantu abahlala ngalokhu. Uthola ukunyuswa emholweni, kodwa ngokushesha izindleko ezintsha ziyavela. Uqala ukonga imali, kodwa into engalindelekile iyenzeka bese kudingeka uyisebenzise. Lokhu akuwona umbhodamo omubi. Kuyiphethini. Futhi leyo phethini ivela ekubukeni kwakho ngokwakho kwezomnotho. Ucwaningo olwenziwe eYunivesithi yaseYale lukhombisa ukuthi abantu banesilinganiso sezezimali esingaphakathi kubo. Lokhu kusho ukuthi yilowo nalowo kithi unemingcele engaziwayo yemali azizwa ekhululekile ukuyiphathela. Uma wedlula lowo mkhawulo, ingqondo yakho engazi uqobo izothola indlela yokukubuyisela endaweni yakho yokunethezeka. Lokhu kuchaza ukuthi kungani abantu abaningi abawina umqhudelwano we-lottery begcina sebebuyela empilweni yobumpofu eminyakeni embalwa. Abazange bashintshe indlela abazibona ngayo, basazibona njengezimpofu. Futhi ingqondo yabo engazi yenza konke okusemandleni ayo ukuqinisekisa ukuthi impilo yabo ihambisana nalokho abakukholelwayo. Into efanayo yenzeka kubadlali bezemidlalo abafinyelela phezulu bese bebhidliza umsebenzi wabo. Abaziboni njengabanqobi, ngakho bathola indlela yokuhlulwa. Manje, yima ucabange, uzibona kanjani ngezezimali namuhla? Lapho ucabanga ngemali, imizwa yakho yokuqala iyini? Ukwesaba? Isono? Ukungabaza? Uma uzizwa ukuthi imali into embi, enzima ukuyithola, noma etholakala kuphela kubacebile, lokho kusho ukuthi uhlelwe ukuthi ungasoze ube nobuningi bezezimali. Futhi izindaba ezinhle ukuthi lokhu kungashintshwa. Kwakudingeka ngiqale kabusha ngendlela engizibona ngayo ngempumelelo yezimali. Futhi kwakungeyona into elula. Ngayekwa imicabango eyayihlanganiswe kakhulu empilweni yami mayelana nemali. Ngakhulela ekuzweni amazwi anjengedi imali ayilethi injabulo, abacebile bayazonda, kanye di uma unemali eningi, kusho ukuthi ukhohlisile noma usebenzise abanye abantu. Le mizwa yayibhidliza impilo yami. Kwaze kwathi lapho ngithola amandla ezitatimende okuqinisekisa kanye nokubona ngomcabango. Ngaqala ukuphinda imisho nsuku zonke efana nokuthi, ngiyisihlabani esiphumelelayo, ngifanelwe ubuningi, imali iza kimi kalula futhi njalo. Ekuqaleni bengingakukholwa lokho engikushoyo. Kodwa ngaqhubeka. Ngoba lokho okuqhubeka ukukusho, ingqondo yakho ekugcina ikwamukela njengeqiniso. Ngasikhathi sinye, ngaqala ukuzibona njengomuntu ocebile. Kwakungekhona nje ukucabanga ukuthi imali isesikhwameni sami. Kwakungukuzwa ukuthi kungaba njani. Ngazibona ngiphila ngokukhululeka, ngitshala imali kimi, ngisiza abanye abantu. Kwabe sekufika into engakholeki, izenzo zami zaqala ukushintsha. Ngaqala ukwenza izinqumo ebengingenzi zona ngaphambili. Ngaqala ukubona amathuba lapho ngangibona khona izinkinga kuphela. Futhi yikho kanye okufanele ukwenze. Uma ufuna ukushintsha isimo sakho sezezimali, kufanele ushintshe indlela ozibona ngayo wena.
Kusukela namuhla, njalo lapho usho into embi ngemali, yima bese uyayishintsha indlela ozisho ngayo. Esikhundleni sokuthi uthi anginayo imali, yithi ngifunda ukuphatha kangcono izimali zami. Esikhundleni sokuthi uthi ngihluphekile, yithi ngisendleleni eya ekuchumeni. Okubaluleke kakhulu, qala ukuziphatha njengomuntu ochumayo. Lokhu akusho ukuthi kufanele usebenzise imali ongenayo. Kusho ukwenza izinqumo ezihlakaniphile, utshale imali ekufundeni, ubheke amathuba, futhi uzungezwe ngabantu abanombono omkhulu. Manje ngitshele, usukulungele ukukhuphula izinga lakho lezezimali? Iqiniso lithi angeke uthole okungaphezulu kwalokho okukholelwa ukuthi ukufanele. Futhi izindaba ezinhle ukuthi ungakuguqula lokho. Isinqumo singesakho. Ungabuka wonke amavidiyo okukhuthaza emhlabeni, ungafunda zonke izincwadi ezikhuluma ngobuningi bezimali, ungahlela impilo yakho yezezimali yaze yafinyelela eminingwaneni emincane, kodwa uma ungathathi isinyathelo, akukho okuzoshintsha. Lesi besingesinye sephutha elikhulu elangibamba iminyaka. Bengicabanga ukuthi kufanele ngibe nohlelo oluhle ngokuphelele ngaphambi kokuthatha isinyathelo sokuqala. Ngichithe izinsuku, amasonto, izinyanga ngicabanga ukuthi yini okufanele ngiyenze, kanjani ukuthi ngiyenze, nini ukuthi ngiyenze. Uyazi ukuthi kwenzekani? Lutho. Ngaqhubeka ngihlala endaweni eyodwa. Kwaze kwathi ngelinye ilanga, ngaqonda ukuthi isitha esikhulu sempumelelo asilona ukwehluleka. Kungukungathathi isinyathelo. Ukusaba ukwenza iphutha kubambezela abantu abaningi ekuthatheni izinqumo. Ngangiyingxenye yabo. Ngicabanga kakhulu, ngihlaziya kakhulu, ngingabaza kakhulu. Futhi ngenxa yalokho, ngaphuthelwa yithuba elikhulu. Ngiyasikhumbula isimo esithile. Umngani wami wanginikeza ithuba lokungena ebhizinisini. Wayenohlelo oluhleliwe, futhi yonke into ibonakala iyisithembiso sempumelelo. Ngajabula, kodwa esikhundleni sokwenza isenzo, ngaqala ukucabanga kakhulu. Kuzokwenzekani uma kungasebenzi? Kuzokwenzekani uma ngilahlekelwa yimali? Kuzokwenzekani uma ngenza isinqumo esingalungile? Ngichithe isikhathi eside kakhulu ngicabanga, kwathi senginquma, lelo thuba selidlulile. Omunye umuntu wathatha indawo yami futhi waba yisicebi. Mina ngasala ngiphoxekile, ngazi ukuthi ngilahlekelwe yithuba eliyigugu ngenxa yokwesaba ukwenza isenzo. Mhlawumbe nawe wake waba nesimo esifanayo. Bangaki amathuba owadlulisa ngoba ubulokhu ulinda isikhathi esifanele? Bangaki amahlandla othe kuwe ngisadinga ukufunda okwengeziwe ngaphambi kokuqala, kumele ngilinde isikhashana, kumele ngiqoqe imali eningi ngaphambi kokutshala? Ngiyakuqonda, nami nganginjalo. Kodwa kufanele ngikutshele iqiniso, isikhathi esifanele ngeke sifike. Akusoze kwenzeka. Ngoba kuzohlale kunesinye isithiyo, esinye isizathu sokulinda. Ngenkathi ulinda, abanye abantu sebethatha isinyathelo. Futhi yilabo bantu abawina empilweni. Ucwaningo olwenziwe eNyuvesi yaseHarvard lukhombise ukuthi abantu abaphumelela kakhulu empilweni abawona labo abenza izinqumo eziphelele, kodwa bangalabo abenza izinqumo ngokushesha futhi bazilungise endleleni. Ngamanye amazwi, impumelelo ayikho ekugwemeni amaphutha, kodwa isekuthatheni isinyathelo nokufunda emaphutheni akho. Abanye abantu bachitha impilo yabo yonke belinde isiqiniseko esiphelele, kanti abanye bathatha isinyathelo sokuqala, bese besithatha esilandelayo, futhi balungisa indlela yabo njengoba behamba. Lokhu yinto okumele uyizwisise kahle. Uma ufuna ukuthuthukisa isimo sakho sezezimali, kumele wenze isenzo. Manje, namuhla, hayi kusasa, hayi ngenyanga ezayo, hayi lapho konke sekuphelele. Ngoba akukho okuzoba kuphelele ngokuphelele. Uyazi ukuthi yini engcono kakhulu? Awudingi ukuthatha igxathu elikhulu. Udinga nje ukuqala. Izinyathelo ezincane zikhiqiza imiphumela emikhulu. Ngifunde lokhu ngesikhathi nginquma ukuyeka ukulinda futhi ngaqala ukuthatha isinyathelo. Ngathenga utshalomali lwami lokuqala nakuba bengingazi konke mayelana nezimakethe zezimali. Ngaqala ibhizinisi lami lokuqala nakuba bengingaqinisekile ukuthi lizophumelela. Yebo, ngenze amaphutha.
amaphutha amaningi. Kodwa lonke iphutha langifundisa into ebalulekile. Futhi ngaphezu kwakho konke, lonke iphutha langisondeza eduze nempumelelo. Manje ngifuna ukukuphonsela inselelo. Khetha into oyibambezele isikhathi eside empilweni yakho yezezimali. Kungaba ukuqala ukutshala imali okokuqala, ukuqala iprojekthi entsha, ukucela ukwenyuselwa emsebenzini, noma ukunciphisa izindleko ezingadingekile. Noma yini. Futhi uzenzele isithembiso sokuthatha isenzo esibonakalayo namuhla, noma ngabe siyisinyathelo esincane. Noma ngabe kusho ukuvula i-akhawunti yokutshala imali, ukufunda ngomunye umkhakha, noma ukwenza ucingo olubalulekile. Vele uthathe isenzo. Ngoba uma ungenzi lutho, akukho okuzoshintsha. Umehluko omkhulu phakathi kwalabo abafinyelela ingcebo nalabo abaphupha ngayo impilo yabo yonke ukuthi labo abaphumelelayo bayathatha isinyathelo. Ngakho-ke ngiyakubuza, uzoqhubeka ulinde noma uzoqala manje? Umqondo wokuthi ukunika kuholela ekutholeni ungase ubonakale ungahambisani nengqondo, kodwa ngiyakutshela, lo ngomunye wemithetho enamandla kakhulu yenhlalakahle. Futhi akuyona nje imfundiso yefilosofi noma engokomoya, kodwa ngumthetho wangempela oshintsha indlela abazizigidi zomhlaba eziphatha ngayo. Manje ngizokukhombisa ukuthi kungani lokhu kuyiqiniso. Kwabaningi, ngangibambelela kunoma iyiphi imali engangiyizuza. Ngakholwa ukuthi ukuze ngicebe, kwakudingeka ngigcine imali eningi ngangokunokwenzeka futhi ngisebenzise okuncane kakhulu. Ngabona imali njengento engase iphele noma nini uma ngingayilondolozi kahle. Futhi kwenzekani? Ngahlala ngiphila esabe ukuswela. Noma lapho ngiqala ukuholoza imali eningi, kwakuhlale kunesimo esenzeka esingenza ngilahlekelwe. Kwakungathi imali iphunyuka ezandleni zami. Kuze kube yilapho ngibona ukuthi bonke abantu abacebile empeleni engangibazi babelokhu benza into efanayo, babenobubele, babepha, babengekho ethukwini lokwabelana ngalokho abanakho. Futhi into eyamangaza kakhulu, lapho bepha kakhulu, bathola okuningi nakakhulu. Lokhu kwangenza ngabheka lolu daba ngokujulile, ngahlanganisa ucwaningo lwesayensi. Ucwaningo lubonisa ukuthi ukupha kusebenzisa izingxenye zobuchopho ezihlobene nenjabulo nokwaneliseka empilweni. Ucwaningo lweNyuvesi yaseHarvard lwathola ukuthi abantu abapha njalo banamazinga aphezulu ajwayelekile wokwaneliseka siqu futhi ngokujwayelekile bathambekele ekuphumeleleni kwezezimali esikhathini eside. Kodwa kungani? Ngoba ukupha kushintsha indlela ingqondo yakho ecabanga ngayo ngezinto oziphethe. Uma upha, utshela ingqondo yakho engaphakathi, nginele. Futhi ingqondo yakho iyaphendula. Uma unokuningi ongabe, kusho ukuthi ungathola nangaphezulu. Futhi lokhu kushintsha ngokuphelele ubudlelwano bakho nemali. Ngazama lokhu ngokwami. Ekuqaleni kufanele ngivume ukuthi kwakunzima. Ngisakwazi ukukhathazeka ukuthi uma nginika, ngizophelelwa yikho konke. Kodwa ngazibophezela ekunikeleni ingxenye yalokho engikutholayo, kungakhathalekile ukuthi kungakanani. Kwabe sekufika into emangalisayo. Imali yaqala ukugeleza ngezindlela engangingalindele. Kwavela amathuba engangingakaze ngicabange ngawo. Ngabona ukuthi uma ngipha kakhulu, ngithola kakhulu emuva. Futhi angizange ngibe ngedwa kulokhu. Abantu abanothile kunabo bonke emhlabeni bangabaxhasi abakhulu. uBill Gates, uWarren Buffett, noMark Zuckerberg, bonke banikela ngezizumbulu ezinkulu ezilingana nezigidigidi zamakhulu ezigidi zamareni aseNingizimu Afrika. Futhi akuyona inhlanhla ukuthi bayaqhubeka nokuphumelela. Bakuqonda umgomo abambalwa abawuqondayo, imali ingamandla, futhi amandla adinga ukugeleza. Uma ubambelela emalini ngenxa yokwesaba, uvimba ukugeleza kwayo. Uma wabelana, udala ukuhamba, futhi lokho kuhambo kuletha eminye imali kuwe. Mhlawumbe ucabanga manje, kodwa angingumlimi wezinkulungwane, nginezidingo zami ezibalulekile kuphela, nginganikela kanjani? Futhi impendulo yami kuwe ukuthi, ukupha akuyona inani lemali, kodwa imfanelo yokucabanga. Awudingi ukunikela izigidi ukuze ubone lo mgomo usebenza. Ungaqala kancane.
Nikeza isikhathi sakho, wabelane ngolwazi lwakho, usize omunye umuntu ngaphandle kokulindela noma yini emuva. Okubalulekile ukuphuma emcabangweni wokushoda bese ungena emcabangweni wokunotha. Nansi inselele engifuna ukukupha yona, ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, nikeza okuthile. Kungaba imali, kungaba isikhathi, kungaba yisenzo sokulunga. Kodwa kwenze ngenhliziyo yakho yonke, ngaphandle kokulindela lutho emuva. Bese uqaphela okwenzekayo. Ngoba ngiyakuqinisekisa, uma ukwenzela ngobuqotho, uzobona ushintsho olunamandla. Futhi lolu shintsho ukuqala kokunotha kwakho kweqiniso. Manje ake ungitshele, ukulungele yini ukushintsha ubudlelwano bakho nemali futhi uvule iminyango yokuphila okunothile? Impilo yezezimali oyifisayo ayincikile ethubaleni, ezimweni zangaphandle, noma kwisimangaliso. Incike kuwe. Incike ezinqumweni ozithathayo, indlela ocabanga ngayo, ikhono lakho lokuthatha isinyathelo, amandla akho okunqoba ukwesaba, futhi, ngaphezu kwakho konke, ukholo lwakho lokuthi ufanelwe inala. Manje usuyazi imikhuba ebikuvimba ekuthuthukeni. Umbuzo uthi, uzokwenzani ngalolu lwazi? Ngoba ukwazi kuphela akwanele. Okushintsha impilo yakho empeleni ukusebenzisa ulwazi lwakho. Futhi uma ufuna ukuqhubeka nokukhula nokuthatha elinye igxathu phambili, kunamavidiyo akulindele esikrinini manje. Kuyo uzothatha elinye igxathu lokuba ngcono ngephesenti elilodwa kunalokhu okwenzayo manje. Chofoza uqhubeke nohambo lwakho. Ngikulindele lapho.